Uyazi today ngingade ngikhuluma nengane. Siyancokola ke nomntwana, abantwana ngiyabathanda ke. So ngithi emntwaneni, hey umuncu, yeva. Ngithi hayi umuncu. Uthi umntwana ke kukuhle kuba muncu. Umuntu akabe muncu. Ngithi hamba uye kumamakho. Ufike ubuze ba umuntu mayisethi umuncu manje ethini. Yaphuthuma ke ingane. So iyabuya ke ingane ithi ngithi uthini uma wakho? Ithi utha ngebhadlanga. Ndithi ya. Xa ngithi umuncu ke ngokuyeva bandini. Uthi ewe. So relate lesi story because uyabona uma uzothatha uJesu umfanise nabankulunkulu abakhona. Hayi umuntu. Umuntu uqala. Umuntu uzothatha uJesu umfanise nabankulunkulu abakhona. Umuntu yiloko nje ngifuna ukutshela khona. Awukwazi ukuthatha uJesu. You know, even history testifies even history. Nencwadi is a history. Siyavuma ukuthi uJesu khona. You know kukhona indoda kwaSirayeli eyayibizwa ngokuba uFlavius Josephus. uFlavius Josephus was a Jewish historian. Historian ke bazalwane ngumuntu onjani? Historian ngumuntu owenze research nofundile kwi-research ukuphanda izinto ezenzekile emuva ukuthi ngempela zenzekana by verifying some facts. So le ndoda ke ngoku yatestify yavuma ukuthi nyana uJesu khona. Yafumanisa ukuthi nalezi kumkane kwakukhulunywa ngazo aboPilato babekhona nabo Herod babekhona, and le ndoda yatestify ukuthi uJesu ngempela did rose from dead. Uyabona ngempela bazalwane uma uzothatha onkulunkulu balapha emhlabeni bafanise noJesu, onkulunkulu balapha emhlabeni bazalwane sichivilile. Sichivilile bazalwane. Ubungavela ufanise nonkulunkulu balapha ezweni noJesu. Hayi. Khona ikamera ngenamntu. Yabazalwane, I'm not by any means angizama ukuthi ngigxeka ireligion yomunye umuntu. Angizama ukwenza lokho. It's just that ngikhuluma lento kuthiwa liqiniso. So usebenzisa le medula lapha ngathi ayengule yakho. So usebenzisa le nhloko yakho ngoku. Nawe ngokwakho. Ufuna ungitshela ukuthi bonke abankulunkulu abakhona phezulu bonke ba right. uNkulunkulu thina esimkhonzayo uJesu. uJesu lona wadala umhlaba. He is the mastermind, the masterland, the landlord of this earth. Zonke izinto zimdaka nizenza emhlabeni wakhe. Wenza ilanga elinikhanyisela every day. Wenza izulu, wenza isibhakabhaka, wenenzela amanzi, wanenzela ingca, wanenzela imfuyo, wanenzela iziqhamo. Uye wa create yonke le process. uNkulunkulu wenza yonke leyo nto. And as umdali womhlaba, abantu ababhubhayo bekhola bazohamba baye kuyena. And usithembise izulu. And then this is the thing. If ukhonza omunye uNkulunkulu wena uyaphi uma uthi uyabhubha? Because it's a reality ukuthi sawubhubha. It's a reality ukuthi sisawufa. Singamangcwaba. Umusa nje wokuba ube khona. Khona abangakadalwa abangakabikho. So njengoba ngiphila mina, I never know ukuthi ngisalele iminyaka emingaphi. And uzabhubha. Angazi noma umuntu useke wayicabanga na leyo reality. Angazi. So umuntu ofanisa uJesu nabankulunkulu balapha ezweni. Angazi bazala noba why ndinganamoya ukuyicacisa lento nibe ndiyichaza. Anawo nyana omoya. Ngindanele nje manje ndithi umuntu okhonza omunye uNkulunkulu ngaphandle kaJesu umuntu. Ngiright bazalwane.
umuncu